Respect of okay. Only more senior side. Maybe don't continue to get my time. So like, I said my name. But if I let me train, I Sizolokhu sibuyile nezinto ey'thize ngoba kukhona abantu basebumnyameni and ngifuna ama-donations azi ukuthi ngeqhawe labo kuhamba kanjani. Bonke abantu banemibono yabo, babeka nabo ngendlela yabo. La omunye wemaskandi promotion obethena ngizama ukuyichaza le nto, besho into eyenzeke ku-Smirnoff nakuKhuzani, le video lokhu i-circulate. Uthi amagidi engoma kaKhuzani afika emcimbini, uKhuzani angafiki, so kwaphoqa ukuthi behlale belinde ukhuba ngoba ehamba ngenye imoto. Ngaleso sikhathi kwavele kwafika uSmirnoff, wabe esethi u-stage manager ngoba usefikile akasale sengena kulesi sikhala salona ongakafiki, wavuma nasho ukuthi ubani uSmirnoff. Inkinga-ke yaqala ngesikhathi esefika uKhuzani esethi ufuna ukungena esikhaleni sakhe. Leya video ebiphostwe izolo uMphile uzama ukulawula igang engicabanga ukuthi yayilwisana naleso senzo sikaKhuzani sokufuna ukuphefoma. UMphile wayengalo, wayekhuza ibandla lakhe. Kule video engenhla uKhuzani wayefuna ukungena, angazi wayokwenzani, umbono wakhe lo omaskandi promotion, hhayi ukuthi into eyenzakalile, umbono wakhe. Amanye amakhomenti lapho ukuthi unamanga bafuma usokudukisa abantu, ungamanga abuke kanje ngeqiniso. uSmirnoff wafika late, isikhathi sakhe sesidlulile, maybe ngo-2 hours. Kwase kungena uKhuzani, amangizwani nawo. Ngangikhona mina ngazi yonke, ngazi konke okwenzeka, yekela ukuqamba amanga, ayanyanyisa. So kuningi ukukhuluma, kodwa nje enganitshela khona bafowethu, ingane zakwethu, ma-Blue enganitshela khona, uma niyohlala nithule ningasho lutho, i-propaganda, i-agenda ihamba ngendlela umnikazi wayo oyilawula ngayo. Uma nithule ningasho lutho, bazonitshela nini ukuthi iqiniso yini, iqiniso elingamanga. And nizogijima nalo qiniso lelo, ngiyohlale nginitshela mina. Noma uKhuzani engathimula kungaba inkinga, noma uKhuzani engahleka kungaba inkinga, noma kungenzakalani konke kungaba inkinga. Shuthi-ke insizwa le sebe-eme ngayo, futhi kade begadile ukuthi makuvela into encane-ke bazonamathela kuleyo nto leyo ukuthi yena bephushe yena mhlawumbe bezama ukunichukuluza ama-Blue bechuluze neqhawe uKhuzani uMfokampungose. Mina ngazi kahle amhlophe ukuthi yena le nto eyenzayo laphana iwumbhede nje, uwumsangano, hhayi yona into etheni. Hlezi ziba khona izinto makuzoculwa laphana, hlezi ziba khona, kodwa umehluko kulokhu ukuthi kukhona uKhuzani kumele-ke iphushwe ngale ndlela le abayifuna ngayo. Namanje akekho owaziyo into ephelele, kodwa ngiyanitshela, bezonitshela ukuthi hhayi uKhuzani ube-wrong. Nakhona kusho abantu bangale, futhi bengazi ukuthi ama-page ko-Facebook nani nani, into engiyilindele kuyo le yokubona, into engiyaziyo ukuthi vele ngeke bekhuluma oSmirnoff, ngeke bakhuluma ngabe o-SK. Vele ama-page amaningi ku-Facebook angale emdletsheni. Angichazele ma-Blue kwaba ngathi mhlawumbe ngiyasikhulumela nje ngoba ngibhorekile. Ama-page amaningi iy'nqwele zikamaskandi, khona i-page elikhona laphana, yinqubeko, obani bani, onke omfethu uNews, bonke bangale ngaphesheya. So indlela bazobika ngayo, bazobika ngale ndlela ezofitha bona, bazoveza kuncane 10% okuyiqiniso okwenzekile, bese u-90 bayikhandele wona ngoba beningekho. Ningabovuma ukutshelwa into abantu, into abangayazi. Ningabovuma ukuvunyiswa abantu into eka-30 second, ningabovuma. uKhuzani akasona isilimo, uKhuzani hhayi ukuthi akakwazi uku-act uma kunento isimo esibhedayo engasilungisa. uKhuzani is a professionally, umculi oyihloniphayo, umculo i-brand yakhe engalimala at any time uma ngaba nento engagubezela umsebenzi wakhe. Abantu kumele be-understand lokho, abantu kumele bekwazi lokho, abantu bengathathi nje ngokuphapha nangokuqina. Siyazi ngalo ukuthi yena into enobova njengeqhawe labo uhambe lishaya abantu, thuka inhlamba, babize ngaphansi kwey'dwaba zonyo, omama babo bakujwayele, bathi umnsizwa ngalo, bathi umnsizwa ubudlova ngalo, ukungahloniphi bathi umnsizwa ngalo. So manje kulowo mgodi loyo ningalingi nangelilodwa ilanga nigaladele kuwo. Leyo game leyo sebeyidlela isikhathi eside ibahlula. Bayafisa ukuthi yena
lowo Khuzani loyo uyongena kanjani kulokho ebese ebheceka-ke bemkhulume njengamanje Khuzani akenzanga lutho athi nama-comment hey nimbonile ubani hey igwala bese ifikile uSmino ngoba yini Khuzani understood very well ukuthi anything azoyisho ingarekhodwa ebese kuthiwa niyamuzwa bese phehla udlame angeke bemuzwe omunye umuntu angeke bemuzwe uSminoff bazozwa uKhuzani is the way abantu bamaskandi abavaleka amadlebe ngakhona ba-wired ba-programmed ukuthi bangezwa into esho omunye umuntu balela uKhuzani ukuthi uthini bamemdela uKhuzani kumele begade uKhuzani uzophendula athini hayi bekumele angaphenduli lapha uKhuzani hey uyayiphoxa hey ini so mina ngiyohlala ngimtshele ngikhuluma lento ngiyiveza i-trick lesi beyidlale over the years beyidlala kuKhuzani bayayi-repeat isikhathi eside and futhi iyabasebenzela ngoba nakho phela indaba igcina isengathi ilento eshiwo yibona manje thina angeke sikufihle lokho angeke sikubalekele ukuthi yena whatever uKhuzani ayenze iyohleli wrong emehlweni abo namanje ngisasho ibambe ngakho umfoka Mpungose kusesikhathi ngidineke uma ngibona usuthula kakhulu kodwa nje kuyihlonipha kwakho neprofessionalism yakho iyona nto kumele uqhubeke uyibambe une-brand enkulu umuntu bengalahlekelwa laphayana uma kuthiwa bekwenzeka into bekuyoba uwe bekungeke kube lento yo-1 2 yodoti lwamasimba lokube khuluma ngawo.